Ngizokhuluma ngesifo samaphaphu esibizwa nge-interstitial lung disease esaziwa ngokuthi i-ILD. Njengodokotela wezifo zamaphaphu, ngibona iziguli eziningi ezihlushwa yi-ILD eziza kithi esigabeni sokugcina sempilo. Lapho izimpawu ezivamile ziba ukukhwehlela okomile okuqhubekayo kulezo ziguli noma ubunzima bokuphefumula. Kungaba yisifo esifana nesifuba noma ezinye izifo eziphathwe kwenye indawo. Kodwa zigcine sezibhekene nenkinga enkulu ebizwa ngokuthi i-interstitial lung disease engase ibe yisifo esingelapheki uma zifika esigabeni sokugcina. Ngakho-ke iziguli ezivamile ezingase zithuthukise i-ILD esikhathini esizayo yilabo abanobuhlungu obuhlangene obufana nesifo sezicubu ezixhumene abathatha ukwelashwa kwe-rheumatological. Lezo ziguli zisengozini enkulu yokuba nesifo se-interstitial lung. Futhi okuhlukile kwesibili yilabo ababhemayo okungamahlala khona. Abashaya ugwayi kakhulu bathuthukisa i-ILDs. Futhi isiguli, cishe namuhla sithola iziguli eziningi ezingaweli ngaphansi kwesigaba sabashaya ugwayi noma inkinga ye-rheumatology. Bangena ngaphansi kwe-hypersensitivity pneumonitis okungeyona into kodwa inkinga yokungezwani komzimba. Lolu hlobo lwe-hypersensitivity pneumonitis lwenzeka ezigulini ezivezwa kumajuba, ezivezwa kuma-parrot, ama-cockatoos, izinyoni ezihlukahlukene. Ngakho-ke lezi ziguli ziba nezinga eliphezulu lokuchayeka kwe-antigen kulezi zinyoni noma zingase zithole izinkinga eziphindelelayo njengokukhwehlela okuqhubekayo. Lokhu kuchayeka kwe-antigen okuphindaphindayo kubangela ukulimala kwamaphaphu. Ngazo zonke lezi zimo kungatholakala kalula nge-C-scan enokuhlukanisa okuphezulu. Sinethesti yokusebenza kwamaphaphu esinikeza umbono wokuthi umthamo wamaphaphu wehiswa kanjani kulezi ziguli. Ngakho-ke uma sekukhona isithombe esifanele nge-C-scan futhi umthamo wamaphaphu utholakele, singakwazi ukukala izinga le-ILD. Futhi ngokuqinisekile kufanele siqale ukwelashwa ngoba ukubambezela ukwelashwa kuzoholela ekubikezeleni okubi.